kweqela iphalishi baba uXolo umhlonishwa uphazamile uthi uqabela amakhosi amanga amakhosi awazazi ngixoshwe ngebhadi lakho baba nabantu benihlanganise nabo umhlangano ngoba kuthiwa nibamba umhlangano ngasese nibambana nabantu namalungu ezepolitiki ipolitiki zinduna make kwaxubana nje into ezophasa ipolitiki imbono zohlezi nayo siyizwe kodwa ke ubaba ke umhlonishwa kweqela iphalishi uXolo umthithelo baba uthi ke ngicetshwayo uphazamile kakhulu ngendlela enze ngayo kimi ngoba mina ngilona futhi ubala angeke umuntu kasala mina ngasebukhosini ukuthi mina nami ngiyihlanganela ngobuwengu bami ubugagu bami ubuqhwaga bami isibindi sami kukho konke lokho kufanele kugawulwe ngegaba zakho la sengone khona ngijeziswe la sengiphazame khona ngithobeke iyona impilo ke impilo njalo nje impilo inobuhle nobubi bayo okuyinqamula nje lento ngenza kwethu ubaba amanzini ubaba amathaba siyabonga umsebenzi uhambe kahle ngokungahlonisi bese ke lawo baba uXolo loyo mangicabanga mhlawumbe ubonile noma akabonanga ukuthi kuyashuthwa kodwa ngizwe sebemkhuluma naye sebemncoma uyafana negorilla leli lapha lengakubuka ntshatha lali ngisukela nje lapha na kufihlwa umntwana waphinda angene mhlawumbe lalifuna nalo kunyuka nje njengephela iphela leligijima phezu kwesudu kanje ligijima phezu kwesudu ihle ligijima phezu kwalo kanje ufuna ukugijima nalo lifuna ukuvela naye ke mhlawumbe ukuchazeliwe wathi wayima ufuna ukuvela abantu ke ngibuye nami ngibasole ke kancane nakhona ngoba zingane ziyakhula unhlanga wenhlanga production indoda enomkantsho obomvu kakhulu futhi esike yahlala kakhulu nanenkosi yakwaZungu nje egabeni ehlukahlukene kuyiphutha kakhulu ukuthi abafana bengakhuliseki ngendlela ekahle yokuthi akukwazi kuba nobuhlobo 99.9% bese bona bezoqala unegative omncane ngoba iwengu emcimbini ihlala zikhona lokho kushifta ifocus phazamisa imicimbi wakubo ukwaJo nikhule zosa khulana kwaJo khulana nabafana bakho bathuma umhlaka abakhule okwangempela futhi ngoba ngelinye langa ngabo qhathisiswe isidingo singekho ubuhle obungako bebulapha nenhlonipho sixhawulana namakhosi nayo yonke into ayiveza leyo nto kuzoveza isici sesiwengu esikakweqela iphalishi manje emveni kwalokho kusuka lapho ngelinye ilanga labafana boshutha isalukazi sihlele kabi bezwe isiqalekiso ngoba niphila ngama content ngendlela yokuthi igcinele ngasakwazi ukuthi nibe nemingcele nilahlekelwe inhlonipho qamba manga yabona ibaleke kakhulu leyo nto leyo sidluleke lapho nganza kwethu ukuthi ke na kanjani ke nganza kwethu ngibase siphethe inkulumeni yami namhlanje zonke lezi ndونه engiyibalayo ngizobe nginazo kusasa mina umnyama obomvu zobe ngikhona siyalela nokucacisa ukuthi eyintweni engayikhulumayo ngamakhosi ile ngikhuluma ngamakhosi akwaShembe ahlala kwaShembe engagoduki ngiqinisile lapha izwe lengenawo amafina nkosi elengenabo inhlanya eziphahluka iqiniso lelo lizolifile okusho ukuthi is a world of pretentious people. Mina angifuni lokhu ngichaza njalo lento. Angisabe kufa, angisatshiswa futhi angisoza ngashintsha ukuba ungizwe. Mlando mculo. Ngiyolikhuluma iqiniso libhlungu noma libaba noma linjani. Kodwa la nginephutha khona ngiyokuxesa futhi. Yabona nenkulumo engiyikhulumile le abazozama ukubambelela ngayo. Ngakhuluma into esimple.
yokuthi ngikhuluma futhi ngeyimeya nomasipala ikakhulukazi benkatha laba ANC bakhona abakwenzayo lokho kodwa futhi ukuthi qwa yabona inkatha ngoba iculture enkatha yakhelwe kakhulukazi around ubukhosi yikho bebona ukuthi fanele bedla inhliziyo zamakhosi usuku nosuku ukuze bephile ngithi mina kule province yaKwaZulu Natal ayikho ngisho yodwa iward noma indawo engenayo inkosi mawucabanga usuku nosuku makhanjiswa intuthuko emphakathini kuchazwe umphakathi ngentuthuko noma iza neprovince noma iza neward councillor noma iza nomasipala nasi isijingi inkosi ubani nasi isijingi inkosi ubani nani ithanga inkosi ubani phuma inkomo 5 10 imbuzi oshwaqini iphi service delivery yenziwa yilokho that was my question umbuzo ngobuza mina lo ngathi mina lo mbuzo engibuzayo angisho la kungenzeki ngoba kuusiko lwethu njengozulu inhlonipho uma kuqhamuka umuntu omkhulu uyahlonishwa ngisho ekhaya uyaphakanyelwa kodwa khethani imicimbi la makhosi ehlangene khona wonke mhlambe noma ehlangene abamaningana imicimbi nomkhulu nimeme inkosi ke ekubona cha project enkulu bese nikwenza ke lokho noma leyo nto iphume kuyimeya ephaketheni layo ngoba sofika apha nalezi ijingi wrong leyo nto leyo wrong totally wrong manje ngiyayibuza mina ukuthi into ebalekile na unayo yonke la engifuna ukuyisho mina eyokuthi ngithe mase ngiyikhulumile ka yonke leyo nto kwase kufinyelela lesigabeni la ngithi khona amakhosi athola lezi inkomo ayodla nomndeni wawo amanye awo hayi wonke aqhubeke adakushwala anginalo ke ilungelo lokusho leyo nto leyo njengomntwana waKwaZulu njengomntwana okhuliswe kahle njengomntwana wasebukhosini noma ngabe uyambona ubaba wakho ukuthi udle kangakanani wasekungamawala nje lapho angenasidingo ngiyakuxolisa lokho ngingenambandela yokuthi awunalo ilungelo lokutshela ubaba wakho ukuthi udakiwe noma kunjani awunalo ilungelo noma ingekho inkosi engangiqondisa kuyona specific kodwa angirong ngalokho kwaku wrong lokho ngoba kufanele mangabe sikhulisa abantu bakhulise bese siyifaka inhlonipho futhi phakathi yabona kodwa ke manje ke konke ngangikusho akukho nokodwa engithi mina akubhekisiswa uze sizwe sikhule uma ke nina nithi ngirong mina ngisho amakhosi iphalishi njengoba bengisenzela message bethi omasipala baqhubeke besupply ngenkomo emakhosini hayi angene sopolitiki anginekhundla nangangimenyeza ukuthiwa ngizeyithola angize ngizosayina ngiletha ama-ID yami angizi lapho mina umbheko angifikanga lapho ngoba mina ngifuna ukuphila lempilo yesipuni ngiphethe nami ngiphethwe cha ngiyacela ke ngani zakwethu ukuthi ayihlale phansi ubamba umthetho kwansizwa sibancane kakhulu kubalulekile Mr Zulu kwaZuluthini Zungu ngiyamhlonipha kakhulu nenkosi uMathaba ngiyahlonipha kakhulu yafika ekhaya 2014 yayisanda kuhlala futhi esihlalweni ngikhumbula kahle ukuthi yafika ngamabhasi amabili ethwele amabutho akwesakaMathaba yafika impela liyothambama yafika waqhuma umgangana lapha kwaba inqaba ngangiganwa amakhosikazi amabili ngelanga lilodwa into ngeke yenziwe noma ubani kwaZulu mina lo ungizwe umlando womculo ngaganwa amakhosikazi amabili ngelanga elilodwa uManxuba lo noMakhuzwayo lo nohlanya lo libonayo nkosi uMathaba yayikhona
osumkhalaza siyakhothama yayikhona amakhosi amaningi mhlawumbe ayela ko 7-8 ngoba kwamina nomongameli wezwe wayekhona ngaleso sikhathi ubaba uJacob Zuma ngoba mina ngizalwa emlandweni wobukhosi ayikho into engihlonipha njengobukhosi ngikhuliswe ngenhlonipho ngikhuliswe phansi kobukhosi ngesilungu mina ngasazi isiZulu ngoba ngikhuluma isiZulu anazi ngikhuluma isiNgisi aniswa angazi noma ngikhalela amasiko noma ngibangaza idalo hayi kulungile sizochaza lapho ngihambe ntolikelwa nje ngendlela ngicucuzo ngikhuliswe ngenhlonipho ngaphansi kobukhosi I was raised with the discipline of higher magnitude awuthi ubusizwa wami awuthi ukuhlakala kwami safana ngirentise manje ngalento yokuba insizwa bafethu ayengeke ayi ngoba yona into engiyifelayo nje bafethu ayengeke bafana ke phela ngikhokhise manje abantu abakhokhe berentela nje ukuthi ngiyinsizwa nje I was raised with the discipline of higher magnitude ngithini nje aniso yebo lapha kwaZungu babuzungu Nkosi yesizwe Mansini Gwabeni Nyamakayishi siyabonga umemisizo sonke sikamthaniya umsebenzi wakho wahamba kahle ngibonge inhlonipho yakho Nkosi yesizwe nokwamukelwa zonke izizwe nokumukela bonke abantu abanenxemi nabangenazo ukuthi bezokhothama phansi kobukhosi bakwaZungu nami bengingxenye yabo abameniweyo bezokhothama bezobuzisa umcimbi wenkosi ngaphezulu kwalokho lo mcimbi umkhulu ngendlela eyisimanga sokuthi ubusiswe ngokuthi indodakazi yakwaZungu ithathwa yenye inkosi ekuyinkosi uMathaba le ebekade ngikhuluma ngayo ukuthi insizwa inkosi eyinsizwa eyayikhona ngisho untweni ngifaka abalobokazi emzini wabamkhulu ngithi inkosi uMathaba ngiyakubongela inkosi uManzini ngikubongela konke kuhambe kahle ngibingelelile emakhosini nomne wethu omdala oyinkosi yasemachunweni kithi hayi ngesibongo kithi kwethu ubekhona mangiqhamuka nje ngibingelela amakhosi uyena bese qaleni ngaxhawula kuyena ngazoxhawula inkosi ewubaba kimi ewumne wethu ngokwakhelana aphinde abe usihlalo amakhosi